uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sihlanganise ngalendlela namhlanje. Sibonga ukunibona izolo besisemzini mkhulu. Ngiyabonga Hlongwane sengiyezwakala ngezwa nami. Besisemzini mkhulu izolo. Sabuya ke siyabonga ukuthi sikwazi ukuhlangana ekseni namhlanje. Angithobeke ngibingelele. Angibonanga abefundisi besukuma ngaze nomkhono siyakhona manje. Mhlambe sibingeleleka abefundisi mabekhona. Sibingelele obaba. Bayabaleka obaba wathombo babili. Babuhlongwana nobabuzona. Angibabingeleleke ngibasho nje ngoba babili. Angibuka kabili yansizwa kumkhombo usubaba nawe. Hawu ngazi ukuthi uyinsizwa wena. Ngibingelele komama intombi nezinsizwa. Awuna insizwa ofunwayo. Ufike nini funwayo? Kade ufike, zanda ufike. Ngiyabonga. Sibingelele bonke ke umphathi wohlelo. Uhlonganise ngimbingelele ngimbiyele okwesibili ushayele insimbi. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ngethuba elingaka namhlanje ngijabule ngibone Bobuzondo kade ngamgcina. Kade ngamgcina. Sagcina na Bestars. Yeah, Bestars. 2017. Yes. Yabona usekuzophela iminyaka eyishumi. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu yena akahluleki. uNkulunkulu uNkulunkulu. Hawusibona nomama uMila. Phakathi kwethu siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngingakayezwini ngiyacabanga ukuthi khona ufanele ngicacise. Kodwa ke ngibone abasekhaya izwi la abaphakamisa izandla. Bayalazi ikhalezo abakulona. Abangalazi bazobona bengaphakamisa izandla. Ngenzela ukuchaza ngenzela ukuthi ngingachazi kanti bonke abantu basekhaya ayibaningi abangekho ekhaya izwi ngiyabonga. Sibonge kakhulu ukuthi nikhona ekhaya izwi nina enikhona. Siyambonga uNkulunkulu. Kusho ukuthi kuyadinga ngichaze ukuthi ubani babonse bande. Ngiphamba ngifike ekhaya izwi. Ngoba kusho ukuthi abantu uma bengekho ekhaya izwi abangazi. Akufanele umuntu asimele singamazi. Angazi uma ngikhuluma iphutha. Ngithi bomama nginganimeli ningangazi. Ayike leli khehla ke liphambi kwenu. Ikhehla phela seligugile. NgoNovember nje ingane yethu yokuqala nomama izobe ihlanganisa u50 years. Ukuthi uzobona ukuthi sibadala sigcinwe nje ivangeli sibuye ngathi asigugile. NgoNovember ihlanganisa u50 kade ngiyibalela thawuyazi 25 lo. Wazalwa ngo75. November hawu sizohlangana u50 years. Ngizalwa ke abazali abakholwayo yehla. Ngizalwa abazali abakholwayo ubaba nomama ngicela ukuyijikisa kanje. Ibe ngaku right wami khona ngizokwazi ukuyibopha bese ngithi. Ubaba wayemfundisi usobala kumama wayemfundisikazi. Washona kubaba sibancane kakhulu ineminyaka u7 nginkosana ekhaya. Waphila kumama uze wasishiya ngo2004. Bengakholwa ke ngalandela ngisemncane ngase ngiyeke ukukholwa ke ngaba insizwa nje ephilayo noma kanjani kwaze kwafika isikhathi ke sokushadelwa. Ngashela nami ngaqonywa ngakipita. Ngiyachaza lonto sekuze sazi ukuthi lo muntu lo uyiphilile impilo esiphilile sonke. Kwaze kwafika ke u2010 lapho uNkulunkulu ke wangibiza khona ebusuku ngabizwa ivoice. Angishunyayezwanga ngaphenduka. Ngatshelwa izinto eziwu4 ke kodwa ngizoshiya intathu. Kwafika izwi lathi ngakhela ibandla lami ungagijimisa imali njengoba befundisi benza mina Jesu. Kusho ukuthi mawulalela sonke le statement waye ngishayela umthetho ezisho futhi ukuthi ubani ethi yini ofanele ngayenzi yini ofanele ngiyenze.
Ngavuka ke ngingazi ukuthi kufanele ngenze njani. Kodwa ke kwaba ukuqala kokushintsha kwempilo yami ngo-2011 ke ngawuqala umsebenzi ngiyayisheshisa nje khona izindawo engizosijomba ngeke ngikwazi ukuyixoxa yonke. Qala umsebenzi ngo-2011 futhi leli bandla ke leminyaka u-15 likhona. Ngakhuleka ke sengimbuza ukuthi kufanele ngithini igama lalo. Wanginikeza ke igama hilo leli elitholakala kulamavesi lawa. Ngoba kwafona umntwana kaNkulunkulu engitshela ukuthi uNkulunkulu uthi angikunikeze lamavesi ayi-4. Kodwa ke ngikhona ukubhala amabili ngawayeka amanye. Lamavesi ayi-4 ke ngathi mangilifunda leli lika Isaiah kwaba nezwi elikhulu phezulu elangifundela ngibe ngilibuka. Thema liqeda ukufunda uverse 2 laselithi lokho igama lebandla leli olikhulekelayo njengamanje. Mawuthanda usungajobelela ukuthi kuyabonelelwa okutholakala lapha kuGenesis lapho Abraham eyonikela ngoIsaka kukhuza ingelosi wabesethi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. UIsaya ke awusho ukuthi entabeni kaJehova uthi entabeni yendlu kunoyendlu ngapha kuIsaya kanti ngale uAbraham akekho uyendlu. Kusho ukuthi kusentabeni yendlu kaJehova ke akukhona entabeni kaJehova. Laqala ke ibandla ngo-2011 ngo-2020 kwafika iCovid. Mase kufika iCovid ke lavalwa izwe. Kuthe nje selizovalwa ka 26 March wakhuluma uNkulunkulu wathi kufanele uvule igroup ka WhatsApp ngoba abantu awusezukwazi ukukhuluma nabo uvulela ibandla. Ngathi mangichecka ke ebandleni ababe no WhatsApp babe u30 ngavula ke igroup ka WhatsApp. Nalapho ngambuza ukuthi ngiyibize ngokuthi yini igama layo. Wayesethi ke ikhaya lezwi. Gama ukuthi ikhaya lezwi laqhamuka lapho ngoba wathi ikhaya lezwi lakhe njengoNkulunkulu. Ngaliqala ke ngabantu abawu30 ithema liqeda unyaka 2021 March 6 babe u750. Unyaka wesibili babe 1600. Sengizoyeka ukubala ngimborishe ngeinamba. Njengamanje lineminyaka emihlanu leli qembu legroup le inabantu abawu10100. Ngo-2023 sase singena ke ku-YouTube njengoba nibona la i-video ka-YouTube le masiphuma la ngifike ekhaya nge-uploada ngoba yona ifuna kube ne-network eningi kakhulu ngeke ngikwazi u-upload endleleni. Kodwa inkonzo uma ngiqeda nje manje la ngiyithumela ngoba bayilindile baningi bayilindile abanye abasakhonza emabandleni abo balindele inkonzo kufanele ifike kubona bese beyahlangana nemndeni yabo bakhonze. Ngesikhathi uNkulunkulu esanda ukungibiza sengiqalile umsebenzi kwakunalento yokuthi ngithi uJesu Kristu inkosi kodwa ngingazi ukuthi ngisholani ngithini mangiphendula ucingo ngingasho ukuthi hallo kanti uzohamba yambule ukuthi ku Philip chapter 2 verse 11 ithi izwi lenkosi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Ngokuqhubeka kwesikhathi ngaphawula ukuthi leli igama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla uma ukhipha idimoni uthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha liyaphuma kodwa lisheshe. Kodwa mawe wathi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba alikuphenduli liphuma ngaso leso sikhathi ngoba liyashisa leli igama. Abanye abantu baxoshiwe emabandleni bexoshelwa ukuthi bathe uJesu Kristu inkosi. Ngixoshiwe ekhwezini emsakazweni angisashumayeli khona ngoba kuthiwa ngithi uJesu Kristu inkosi. Angazi ukuthi ke kanti kubona uyini mangixoshela ukuthi ngithi uJesu Kristu inkosi. Nokuthi ke yizwi ke leli esisengeliquote sitholakala lapha mawubheka ku Philip chapter 2 verse 11 libhalwe ngama capital letters lonke lo 3 uJesu Kristu inkosi. Uma ke ngithi uJesu Kristu inkosi ngimi la uverse 9 and 10 uthi u9 uJesu nezwe igama elingaphezulu kwamagama onke. Athi u10 ngaleli igama amadolo aguqe ezulwini aguqe emhlabeni aguqe ngaphansi komhlaba. Ngamanye amagama ke uma ngimi la ngithi uJesu Kristu inkosi ungasho ukuthi uyabusa. Angisho ukuthi ba wrong ibandle khona ibandle silaziye lithi uKristu inkosi bethu uyabusa. Thina sithi uJesu Kristu inkosi sisho izwi
mathatha ezwini lamagama ungakuchecka Philip chapter 2 verse 11. So mangithi kuJesu Kristu inkosi ngiguqisa amadimoni. Ma wena ungasho lutho uhlezi phansi uthule aguqa eza kuwe. So kufanele nawe uthi uJesu Kristu inkosi. Linamandla ke leli igama livusa abantu abafile. Besise emzimkhulu izolo ngathola ukuthi kukhona wa4 noma engakafinya kuthiwa wayesedonsa ngodiesel sizwathi ushaya isikhwehlela sokugcina. uJesu Kristu inkosi wamvusa. So sengibala abawu4 abavuswe leli gama. Linamandla ngendlela emangalisayo. Kolunye uhlangothi leli gama lekuvuma uJesu. Mawufunda uRoma 10 verse 9 uthi ngokuba umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, akushiyo ukuthi uJesu Kristu laphaya. Fanele ngicacise njalo. Umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wangivusa kwabafileyo, uyasindiswa. So ngalo mkhuleko esikubiza ukuthi uRoma 10 verse 9 uyasindiswa. Bese uverse 10 kaRoma 10 uyachaza uverse 9 ukuthi uma uvume ngomlomo uyasindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. So ngakho ke siwavaleni sonke amafoni ongayivalile singalokhu sikhalelwa amafoni. Siyawavala amafoni enkonzweni bazalwane. Ngithi niyazi ukuthi makhala ifoni sokwenze njani. Angisakhulumi ngomama, sengiyafundisa nje. Mawukhala ifoni uphuma uyokhuluma naye uphandle. Niyazi ukuthi kwenzakalani? Usuku angithi sithi masenkonzweni ukhuluma uNkulunkulu. Hayi mina ngiyena uNkulunkulu, kodwa ukhuluma uNkulunkulu ngomuntu angithi. Usuku uthi ngiyakuyome kancane uNkulunkulu, khona ongcono ngisawukhuluma naye phandle. So ifoni nje siyayivala enkonzweni. Makunomuntu owazi ukuthi nocingo ojahile naye mtshele nje ukuthi ungafoni sathi singa ngoba ngamagama kuyindelelo. Mama ngisho kuwena, wena luyikhalela oluphendulayo. Ngiyaxolisa nje sekunika ithuba lokufundisa ngisho kuwe. So ke siwavala amafoni enkonzweni noma ulifake ku-aeroplane mode ngoba iyaphoxana. Vele uzothi uma uyibuka ikhala awungeke ngalibamba. Olasibani busu uyaphuma. Usuthe uNkulunkulu awume kancane. Khona ongcono ngisawoxoxa naye. Asibuyeke lapho. Ngikhuluma ngaleli gama ke obese ngisemkhulekweni. Umkhuleko ke uRoma 10 verse 9 wakhulekwa iselelesi. uPawulo obhala uRoma 10 wayengahambanga noJesu. Kodwa iselelesi sawubambe emfihlakalweni. Sikhuza esinye sasithini esinye sithi uma unguKristu yehle esiphambanweni usehlise nathi. Sesithe esinye usho kanjani ngoba thina sinecala silenga ngoba kusifanele lo akumfanele akonanga. Sesisithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Leso statement sikuvuma uJesu uthi uyinkosi ngoba akekho umuntu ongenawo umbuso. Uma ethi Jesu ngikhumbule embusweni wakho ngamafushane uthi Jesu oyinkosi ngikhumbule embusweni wakho. uJesu wathi namhlanje izoba nawe eparadise. So umkhuleko kaBaseRoma 10 verse 9 uyabavusa abafile. Umkhuleko waseRoma 10 verse 9 ukuvulela isango lezulu. Uma ungaphuma la noma ngiyanise ngama abantu baye bathi uyabafisela. Ngiphume la kanti angiseze ufike ekhaya ngizofa endleleni. Ngongena ezulwini ngigijima. Uma nginithandazisa uRoma 10 verse 9 ngoba nginithandazisa yena nami ngiyawuthandaza. Nami ngiyamvuma uJesu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. So ke lo mkhuleko ukusindiswa, lo mkhuleko ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi, lo mkhuleko uvula amasango ezulu. Asazi ukuthi sohamba nini emhlabeni. Uthi uJesu usuku lwami lunjengesela. So ma eyofika njengesela kuyokusiza ukuhlala uthandaza lo mkhuleko. Uyatholakala ke groupini ekhaya lezwi. Njoba behleze ekhaya lezwi likhula sebenabantu abawu10,000. Babona lezi zinto zibasiza. Yindaba umkhuleko wami engikade ngawukhuleka ngoba uJesu kade wathi ngikukhuleka. Khona nokaMay 18. Lo kaMay 18 oka 2023 ngendlela omdala ngayo ubizwa ukuthi kaMay 18. Ngoba ngikhuleka izwi uyaphilisa. Nanti iBhayibheli dala labhala kodwa ngoba lizwi likaNkuluNkulu lishunyelwa manje lihlaba umuntu. Wakhona manje nje ubelisha ubabuzondo ethi asihambe ngokubona sihamba ngokukholwa ubecaphuna la. 2 Korinto 2 chapter 5 verse 7. Mayicaphuna izwi
khona enzakalayo kumuntu. Ngakho ke nawe mawuthandaza izwi uyanyakaza uNkulunkulu ezulwini awuphendula umkhuleko wakho. Iyona mfihlakalo yokuphendula kwemkhuleko. Ungathandaza unkante nje. Thandaza izwi uthi Nkosi ezwini lakho ushilo wathi ngiyacela ukuthi ukwenza uzokwenza futhi. Mayingakwenzanga ingoba unezono ezingavunyiwe. Isaiah 59 verse 1 and 2 uthi isandla sika Jehova sifinyeziwe ukusindisa. Nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Mawungaphendula umkhuleko wakho nezwi kusho ukuthi unezono ziwudonga zidala uNkulunkulu angakwazi ukuzwa umkhuleko wakho futhi angakwazi ukukusiza. Ake ilelo ke ivangeli engiliphethe lokuvuma isono uhlukane naso. Hayi uzivuma ubuyele kusona. Izaga 28 verse 13 lithi ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Ilelo ke ivangeli esiliphethe lokuvuma izono uhlukane nazo ukuze ungene ezulwini. Ake sengiyaphuma ke sebengizintroduce ke seniyamazi kuba kuNsibanda bebengamazi. Sibonga uNkulunkulu ke ngale ndawo ngoba le ndawo basikhonzelile umfundisi wendawo umama uKB Shabalala sayithola enkosini so ke kuzofanele ukuthi uvuma kwenkosi sibiye sakhe sizokwakha ke ukuthi nini sibekezelelane nginama branch njengamanje awu25 kule nyanga kade sivula indlu yokuqala ngenyanga elandelayo sizovula indlu yesibili kusho ukuthi uzobona ukuthi kuyokwakhiwa nini la sizobona uNkulunkulu usihola kanjani kodwa sizokwakha izindlu ezizakhayo siyazama ukuthi zibe zinhle njengale besivule eBhamshayeli yakhe ngo560,000 ezovulwa eMafakatini eMaritzburg next month nayo yakhe ngemali efanayo ziyashiyana ngobuningi babazalwane khona elayisha 500 yilezi besiza 400 yilezi besizivula bese siyehla ke khona izolayisha u200 to 250 bese bakhona izofaka u100 bese khona izofaka u100 iphelele ngoba zonke lezi ezofaka u100 izonwebeka mabazalwane banda ezolayisha u200 to 250 mabazalwane banda izonwebeka neleka 400 uma abantu banda ku400 futhi yanwebeka kodwa le khona ka100 ekayilayisha u100 esingezuyinweba sinamaplana u4 ziyafana zonke izindlu zethu ngathanda engikubonayo amahholo ombuso afana yonke indawo noma ngayapi ihholo lombuso liyafana so ke ngayithanda leyo nto ngayicela uNkulunkulu wangivumela sakhe izindlu ezifanayo zizohlukana ngosize kuphela. Siyambonga uNkulunkulu ngendawo sizothandaza sezivula izwi bese ngikhulekela naye uNkulunkulu ayibusise ayibiyele ukuze uma ke sifakwa noma umphuphu ukubambisa kube sekunesibusiso sizobiya kodwa maduze nje uNkulunkulu ke anibusise nina bendawo. Siyajabula nomakhelwane bakhona siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngomakhelwane bethu uNkulunkulu asiphe bona wangathi ke ningabusiseka siphethe ivangeli ngiyazi usekwaba yiningi inkonzo masikhulekela abantu angiphawule lonto asibawisa umoya wamadimoni owisa abantu uJesu aze awise umuntu ekhulekela abantu emhlabeni so ke ukukhulekela umuntu umwisi noma umphephethu abese yawa umuntu ongawisa ukuphephethwa kuyacaca ukuthi kukhona into ekhona ngalesingayazi thina so asifisi ke nokuyazi ukuthi Jesu azange aphephethe umuntu wamwisa sihamba ngezwi kuphela ukubhalwe ezwini siyakwenza noma inini mawubona into enziwa la ekhaya engekho ezwini ungibuza niyenzelani lento ngoba ibhaliwe ezwini ngoxolisa mayingekho ezwini ithi cha siphazamile kodwa ngale kwalokho sifuna ukuhamba ngezwi ngoba uJesu John 7:38 uthe ukholwa njengokusho kombhalo esini sakhe kokobhoza imfula yamanzi aphilayo asizimiseleke ngokunye ngoba sifuna ukezulwini sengikhulile anginaso isikhathi sokudlala ngabantu badlisa inyoka ngibafuthe ngeduku cha sibiza igama nje sithi uJesu Kristu inkosi umuntu asinde ngicabanga ukuthi ke sekuphelile bengakusho sesifanele singene enkonzweni ngalo lolo suku bevukile abenkosi
Egameni lomfowethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba ube phakathi kwethu, siyabonga. Moya ongcwele siholele kulo lonke iqiniso. Silindele ukukhuluma kwakho Nkosi ngoba sizile kumuntu. Umuntu ngeke asenzele lutho. Umuntu akadalanga omunye umuntu. Size kuwena Nkosi sizozwa izwi lakho. Asizile futhi kuleli tende. Ngoba itende liyindwangu nje kodwa size kuwe Nkosi. Uthi uPetro Nkosi singayaphi masuka kuwe ngoba mazokuphila onkakuwena. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ukhulume. Ngiyacela Nkosi ukuthi ungihlalise phansi nami ngilalele, usebenzise lo mzimba ukhuluma izwi lakho. Nami ngilalele lokho Nkosi ofisa ukukhuluma ngoba Moya Ongcwele kufanele siyibandla sizwe lokho umoya akakhulumayo. Ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyale yonke imimoya amadimoni amadevil worshippers amasathanisti awanasabelo kuleli tende nakule ndawo. Siyakubonga Nkosi ngale ndawo esayinikezwa inkosi yasibeka. Qalekisa imimoya amadimoni kule ndawo mfafaze igazi lakho. Ibusise Nkosi uyibiyele uyidini uyilondoloze. Ubeke igama lakho kuba kube indawo lapho udunyiswa khona. Kube indawo lapho kuhlangana khona abantwana bakho bezozwizwa elivele ezulwini. Napho omakhelwane bakhona ngiyabakhulekela Nkosi, ngiyacela isibusiso sakho sihlale phezu kwabo. Ngiqalekisa amadimoni awanasabela imoya emibi ayinasabelo. Akube lona loyo makhelwane kusukela namhlanje obengakwazi ukulala alala ubuthongo njengengane. Akube lona loyo makhelwane onenkinga namhlanje ixazululeke ngoba nguJesu uxazulule inkinga. Ngiqalekisa yonke imimoya ayinasabelo mfafaze igazi lakho Nkosi Jesu phezu kwekhaya nekhaya. Ngiyakhuleka Nkosi makukhona abafuna umsebenzi kusukela namhlanje mabephuma befuna umsebenzi. Baba uthole ngoba nguJesu wena osinikeza zonke izinto esizifunayo. Shilo kwiHubo 103 wathi uyasenelisa ngalokho esikudingayo kuverse 5. Yenelisa ke Nkosi kube lona loyo wenzela igama lakho udumo. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu nale ndawo ibiyele uyibusise. Ngikhulekela inkosi yendawo, shilo Nkosi ezwini lakho. Wani siwakhulekele siwanxusela amakhosi ukuba Nkosi akwazi ukuma ngoba beko wena. Uthi awukho umbuso omile ongabekwanga uwena. Ngisho uhulumeni uqobo ubeko wena. Noma singamgxeka sithi une corruption sisho konke, kodwa wena uvumile wambeka ngoba uyazi ukuthi uhleleni ngekusasa lethu sonke. Ngakho ke sikhulekela abaphathi bethu, sikhulekela inkosi yethu, sikhulekela induna namaphoyisa esizwe, sikhulekela amakhansela,
Khulekela bonke abantu balendawo yaseNgoba. Nkosi umoya wakho mawuvunguze. Qalekisa yonke imimoya emibi amademoni. Qalekisa umoya wokugula. Qalekisa umoya wokungcola. Ithi Nkosi abantwana bakhe abaphila la. Abaphile baphilise. Baqhelelane nekliniki. Hayi ngoba ikliniki li wrong. Kodwa ngoba sekubonakala ukuthi sekwakhiwa indlu yenkonzo yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Abantu ngelinye ilanga abafakaze bethi ingane yami egula isaguli. Siyabonga ukuthi kube khona lendlu yesonto. Akungabi isonto elizodala ukuthi abantu bethi ingane zethu ziyahayiza. Kwanele kwafika leli isonto sibona amadimoni ezenzele emakhaya ethu. Bonakala uNkulunkulu kule ndawo yaseNgoba. Ngegama lenkosi uJesu ngiqalekisa yonke imimoya amandla obumnyama udumo silinikeza wena sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Mhlamba ngiphinde ngichaze futhi sengikhumbula ngoba besiguqile. Awajwayelekile abanye bandla aguqayo nathi besingaguqi. Ngo-2023 kwafika izwi kimi lakhuluma wathi uNkulunkulu kimi mawufunde eBhayibhelini noma ikuphi uJesu la ehamba khona kuthiwa wayiguqa akhuleke. Wayengiguqela nguyise yini nina ningangiguqeli. Ngicabanga ukuthi ngcono kunendodana yami na. Ngaxolisa-ke ngakhala saqala lapho-ke sesiyaguqa. Likhona nezwi eMahubo 95 ungalithola izwi elikhuluma ngokuguqa. Ngenzela ukuthi ningathi-ke abangajwayele sekwenziwani la kuyaguqwa. Cha, ufuna simguqele uNkulunkulu simkhonzayo. Angithi bazalwane noma niyalapha ezangomeni enyangeni niyaguqa. Bakhele izindlu lezi nomnyango omncane okuphoqayo ukuthi enze njani? Khothama. Manje simkhothamela umuntu odala izulu lomhlaba. Awu hayi. Ayikulungile ke sengiyadlula. Asivula amaBhayibheli ethu uMahebheru chapter 12 sifundo verse 14. Lenkonzo le ingayika 13 part 13. Inkonzo ka13 le sikhuluma ngobungcwele. Inkonzo yokugcina sikhuluma ngobungcwele. Izolo emzimkhulu siqala isihloko esisha esithi isikhathi sini ewashini kaNkulunkulu. Beku part 1 sizophetha ke inkonzo yobungcwele la kade sayiqala sikhuluma ngayo futhi sekwama Sunday yawo 13 njengoba le ka 13. AmaHebheru chapter 12 verse 14. AmaHebheru chapter 12 verse 14 sesithandazileke sisovela isihlale phezulu kwinkonzo. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. Angiliphinde. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. Uma ulilalela leli verse liyakutshela ukuthi ukuze ubone inkosi kufanele ube umuntu ozama ukuthula nabantu bonke, ube umuntu ongcwele. Kusho ukuthi asikwazi ukubona inkosi ngaphandle kokuthi ube nokuthula nomakhelwane bakho. Asikwazi ukubona inkosi ngaphandle kokuthi sibe ngcwele. Zamelani ukuthula nabo bonke. Yini kuthiwa zama? Yazi ukuthi ke kube khona umuntu ongazwani naye kodwa awazi icala lakho yini. Manizohlangana vela jika kuphambuka kushiya impela hawo. Lo muntu sibangani naye. Uma lithi izwi ke zamelani ukuthula kusho ukuthi udinga ukuhlala naye phansi. Umbuzo ukuthi ngikonene ngenzeni kuwe. Ngoba uma ufika ezulwini uzobuzwa kuthiwe wenzani wazamani ukuze kube nokuthula phakathi kwenu. So ke yikho ke kuthiwa ke zamelani ukuthula nokungcweliswa nabo bonke. Lifana noRoma 12 verse 18 uthi uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu so kusho ukuthi wena yiba umuntu ozamile ukuthi uhlalisane nokuthula nabantu bonke. Ngoba uma ungahlalisene nokuthula nabantu bonke ngeke ungene ezulwini. Bese lithi lapha kuMateyu
uma umfowenu enegqubu nawe akushiyo ukuthi wena unegqubu wathi umzalwana kanalo igqubu. Uma umfowenu enegqubu nawe shiya phansi umnikele altar ungawunikeli uhamba ubuyisane naye. Ngoba igqubu lomfowenu liyakungcolisa lizokwenza ungangene ezulwini. Igqubu lomfowenu lizokwenza umnikelo wakho ungabusiseki. Sesidlulile ekuthenini abazalwane banamagqubu. Ubani onegqubu nawe? Ngikhumbula omunye umzalwane esinaye lapha ebandleni unomakhelwane wakhe. Uthi ngeliba bajwayele ukuphuma bahlangane baxoxe la ucingweni. Ngelinye ilanga uthi uyaphuma vele umakhelwane ade phandle angena endlini. Hawu, kwenze njani? Hayi asebenza ngigada. Nelo uyaphuma ambona athi uyaphuma umbingelele angena endlini. Uthayi wamqondo wambuza, "Makhelwane sengenzeni? Indaba besizwana nawe mangithi ngiyaphuma ngizakungena endlini." Athi akwenzeke lutho. Awakho lutho hayi kusho ukuthi si right bahlukana. Iqhubeke lento mathi uyaphuma makhelwane ungena endlini. Hayi imudle lento umzalwane ngizowenze njani? Nanti izwi zamelana ukuthula nabo bonke nokungcwelisa ongenapho ngeke ayibone inkosi. Uthi wacabanga ukuthi umakhelwane uthandani wahamba wathenga ipresent wayifaka ku paper bag omuhle washona khona. Umakhelwane ngibona iyaqhubeka lento esasithi sidlulile kuyona. Kwenze njani? Athi umakhelwane lutho. Hayike mangekho lutho ngiphathele nansi ipresent. Leyo present iyacuba amagabade whatever ekhona babuya baba right. Ingani na ufuna ukezulwini? Zamelana ukuthula nakubo bonke ongenakho ngeke ayibone inkosi. And bese lithi ngale kumaRoma uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani nokuthula nabantu bonke. Kushuthi umbuzo oqala uma ufika ezulwini makunomuntu ongazwani naye wenzani wena ukuze nigcine nizwana na? Umbuzo kufanele uphendule. Lithi ke nokungcweliso kufanele ke sibe ngcwele. Ubungcwele benza ungalahlekelwa lutho kulokho uNkulunkulu akuhlelele khona emhlabeni. Ubungcwele buyakuvikela. Ubungcwele benza kungabibikho into ekulahlekelayo. Masibheka uLeviticus 19 verse 2 izwi lenkosi lithi uNkulunkulu uJehova ekhuluma noMose uthi yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli uthi kuyona yakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Yisho kuyo yonke inhlangano yabantu bakwaIsrayeli. Omunye uzothi ke asibona bakwaIsrayeli thina. Kodwa uma ufunda uGalatia 3 verse 7 lithi bonke abakholwayo bangamadodana kaAbraham. So uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe unguNkulunkulu wethu ngoba kweli kamoya singuIsrayeli. So ke uma ke uNkulunkulu ethi sho kuwo wonke inhlangano yakwaIsrayeli ukuthi niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele, sidinga ukuba ngcwele bazalwane. Ngaphandle kobungcwele ngeke sifike ndawo. Okay, ngikhohlwe ukunitshela kodwa ke ngibonile seniyayazi le ndaba. Ngizwile senikhuluma ngayo uJesu Kristu, ngizolo ngithi uJesu Kristu ngasonke isikhathi ngoba uJesu sethe kufanele silibize leli gama from time to time. Ngoba inkonzweni yePhasika last year nakulonyaka kulonyaka lo sihlaseleke kakhulu, sihlaselwa ama-devil worshippers. Uthi uyashumayela ubona abantu sebelele kanti abantu balaliswe i-devil worship. Masibiza leli gama siqhubeka sishumayele njengoba sibajwayele emabandleni sikubona nesiphuma kuwo phatha athi umuntu amen haleluya. So ke uJesu Kristu inkosi ushisa amadimoni. Amen no haleluya awushisa idimoni. Kodwa ngisho ukuthi wrong. Ngikhuluma ngento enginikeziwe. Izolo ke simangalile sefakaza umfundisi wasothongathi ethi kuleli Phasika wayehlezi nowesifazane wayehlezi eduze kwakhe naye ungowesifazane. Wayengawusho uJesu Kristu inkosi engangisho phambili epulpit bese bewusho bonke. Angasho yena. Kuthi maguqa ukukhuleka akhale abamba ikhanda lihlikihle. Thema kuphuma leyo session akaphindanga wabuya. Ngoba ubeze operator wafika wehluleka washiswa igama elithi uJesu Kristu inkosi. So igama ke silinikeziwe from time to time if ever kune devil worship la so ibona iphuma ihamba. Uma ingafuni ukukhululeka ibe delivered. Umuntu ukukhethana bena benyothi kuhla be delivered ahlale asindiswe
kunokuthi aphume aqhubeke nokusebenzela umbuso wabamnyama, umbuso wobumnyama. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Umlalelo seduze kwakho uthi uyasho yini? Ngathi usumzwe into ngitheni? Umlalelo. Asiphoqi umuntu kodwa umlalelo uthi uyasho yini? Silandiwe ke bazalwane endaweni eziningi ezihlukeneyo, sakhethwa sikhethela ukuba ngcwele. Asikhethelwanga enye into. Kunoma ikuphi la ukhona iba ngcwele ngoba uNkulunkulu osidalile ungcwele. uJesu Kristu inkosi yethu uhambile emhlabeni akakaze asenze isono ungcwele. Wasinikeza umoya wakhe ongcwele. uJesu kungumhlwithi webandla. Uma kumhlwithi webandla engcwele, ngeke asihlwithe thina masingekho ngcwele. Simele ukuba ngcwele, sibizelwe ekungcwelweni. Uma ufunda uEfesu 1:4 uthi njengalokho ke asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Sakhethwa ngaphambi kokusekelwa kwezwe. So uNkulunkulu kudala asazi, waplana waqeda. Siyamuzwa ekhuluma noJeremiah kuJeremiah chapter 1:5. Uthi ngingakakubumbi ngakwazi. So uNkulunkulu saze sonke la before sihlale ebelethweni zabazali bethu, before sifike emhlabeni. Wasazi sonke, wasibiza ngamagama. Ngofunda uIsaiah 43:2, verse 1 and 2. Uthi ngikuthandile ngakwazi ngakubiza ngegama. So lamagama esiwanikezwe abazali bethu babe bamba imfihlakala abangayazi. Ngoba ubaba uMkhize wafayo wabuya the following day uthi wabizwa ngegama aliqanjwayo lokuqala. So mawufa uphuma umphefumulo ubizwa ngegama. Ubizwa yizwi elinamandla okukhipha umphefumulo kwena. Uthi kwafike kwathi zibaba kwabamnyama wezizwi limemeza wasuyaphuma umphefumulo. Lingakakubizi izwi ngeke uphume. Khumbula sidalwe ngezwi. Uthi uNkulunkulu masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse. Izwi lelo. Uthe qale bumba wayeseqale ngezwi, nasemzimbeni wakho uyophuma ngezwi. Uyidalile lento uNkulunkulu ngendlela yakhe. Ngisho ungagulela umfowenu, ugula unkosikazi wakho noma ugula ubaba wekhaya, ngeke uthi baba wekhaya uyagula, ake uphuma ungene kulomzimba wami khona uzokwazi emsebenzini solala singadlile. Ngeke kangikhuluma wena. Funa ukukhuluma umnikazi wethu ngezwi, izinto uzidale ngezwi. So ukubiza ngegama lakho ubusuyaphuma. Mayingakakubizi ngeke uphume. Kodwa mayisekubizile futhi akekho yokuvimba. Ayikho inyanga yokuvimba, ayikho udokotela wokuvimba. Ingakho ke kumele siphile impilo engcwele ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu kube yilo naloyo azilande ngakho konke akwenzile emhlabeni, noma okuhle noma okubi. Uzofika uthini phambi kaNkulunkulu? Khona lento okuthiwa ama-jokes, amahlaya. Khona abantu abahlekisayo, la khona bona kumnandi. Hlala kuhlekwa. Maseshonile uthi Nkosi yami yazi ubani? Ube yincokolela nje, ube namahlaya. Kanti bayamdayisa. Basitshela usesihogweni. Yazi amahlaya ashonsana esihogweni. Lithi izwi lenkosi sonke amazwi ayize enwakhulumayo nozilanda ngawo. Ihlaya izwi eliyize. So ke uma ngingakuthatha ngibeke lapha phezulu entabeni, ngikunikeze inkukhu efile ngithi ithuthe. Uyithuthe impaphe zipheshulwa umoya ngokusentabeni nangithi. Bese kuqhamuka izwi ezulwini lithi zibuthe zonke lezi impaphe kungasali nolodwa ngiyazifuna. Ungayithola? Ngeke uyithola. Uthi uJesu ke amazwi ayiza njalo. Wonke umuntu okhuluma izwi eliyizwi ozilanda ngalo. Uma uhlehla nje ubuka ekusukela ekseni kuze kube manje, kubantu ke wakhuluma nabo. Usakhumbula ukuthi utheni? Ungasakhumbula ukuthi utheni futhi ukhulumize. Igama okuzothwala ilande ezulwini ulilethe la, ungasakwazi ukulanda. So ke sikhonza uNkulunkulu ofuna sihambe ngobungcwele. Sibizelwe ekuthenini sibe ngcwele. Emsebenzini osebenza khona iba ngcwele. Ulwele ukuthula ube umlamuli. Kungaxatshana emsebenzini ukhona. Wes uma kuwena imbangela yengxabano. Khona abantu phela abanolimo olubili abayishaya ngapha nangapha. Umphathi muhle,
kubasebenzi muhle kanti uyena ufihlale ngabo labasebenzi kumphathi abuye azotshela abasebenzi ukuthi umphathi uthini uyishamva naphambili uqatshana emsebenzini uzongena kulephi izolo bizwa ngumntwana kaNkulunkulu zamelana ukuthula nokungcweliswa nabo bonke ongenakho ngeke ayibone inkosi ngakho ke simele ukuba sibe ngcwele ngoba siyindlu kaNkulunkulu ngomoya siyindlu siyisakhiwo sikaNkulunkulu Efesu chapter 2 verse 19 ya 22 ngakho aniseyiba abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele uma simbuso munye nabangcwele simele ukuba ngcwele ngoba ngeke kube mbuso munye nabantu ongafani nabo lithi ke nimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legumbi uhlanganiselwe kuJesu konke okwakhiwe isekelo uJesu ngaphandle kaJesu ayikho leyo verse 21 lithi ke okuhlanganiselwe kuye uJesu sakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini so uma ke sifuna ukuhlwithwa nebandla likaNkulunkulu simele ukuba ngcwele ngoba usazobuya zolanda ibandla lakhe mayelanda ibandla akazulanda igama lebandla alikho igama lebandla eliyongena ezulwini ngisho naleli lasentabeni elikaJehova yabona lalizulwini igama lebandla ungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu awuthi ukhonza phi akusho lutho wena uhlanziwe ngegazi likaJesu na uyayenza yini intando kaNkulunkulu na ngoba uNkulunkulu ufuna senze intando yakhe asilethele yona emhlabeni angazi ke noma uyazi wena walethelwa emhlabeni kodwa silethele ukuba sibe yisakhiwo sendlu kaNkulunkulu ngomoya sakhiweke phezulu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli sakhiwe ngabanye ukuba sibe yindlu kaNkulunkulu so indlu mayakhe ufike ubekelele iblocks ubekelele sinjengama blocks elinye liuhalf elinye liphelele elinye lilokya ngakho yazi ukuthi uwe la ukhona uyisakhiwo sendlu kaNkulunkulu umbuzo uthi ke uyaqualify yini ukwakha ukuba ingxenye yalendlu kaNkulunkulu na wasenza ke safanela ngendodana yakhe uJesu Kristu yasifela esiphambanweni uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uma ke ufuna ukuba mbuso munye nabangcwele yibangcwele njengokuba yena engcwele uma ufuna ukuba ingxenye yesakhiwo sendlu kaNkulunkulu okuhlanganiselwe kuye uJesu sakhiwo sonke umele ukuba ngcwele uma ufuna ukuba yindlu yabangcwele njengokuba asibizele ebungcweleni udinga ukuba ngcwele uba ngcwele kukho konke ngishulela ebusuku awubi nawo amaphupha amabi uphuphe wenza isono ebusuku asikwenzi lokho phupha umuntu wesilisa uphupha umuntu wesifazane ukuthi umzimba wakho usacontrolwa amademoni umzimba wakho usacontrolwa abantu bobumnyama kodwa uJesu uyakhulula uthi uJesu yimenza umuntu akhululeke ukuthi izwi lami liyakunikhulula iqiniso linikhulule nibe ngabakhululekileyo impela ngakho ke siyindlu kaJehova obonelelayo esentabeni yakhe lendlu ke kumelwe ibe ngcwele njengokuba umnikazi wayo inkosi uJesu Kristu engcwele uma sibheka uLeviticus 20 verse 7 ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu anodina izimiso zami nizenze nginguJehova oningcwelisayo so kufanele sidine izimiso ezimiswe uNkulunkulu ziningi izimiso ezimiswe uNkulunkulu uyazidina lezo zimiso na khona ezilule ngeke ngayithinta izolo emzimkhulu zingaki idumbu laphakathi kwethu anizazi kodwa mase ngishilo lento esengizoyisho uzobona kanti kade ngafa yisidumbu kukangaki uthi xoxa nomuntu isafa amakhazi usukufile qamba ma uzongena kulephi izulu safa ila ufile
idumbuke ngisho lezo zigcwele athi umuntu sibanibani ngizokubona ngomgqibelo fika into ekuphazamisayo ungayi ngomgqibelo uyaxolisa lithi izwi lenkosi ungasenzi sethembisa ungasifezi sithi uma inkosi ivuma ngizofika ngomgqibelo ngoba mongasayanga inkosi ayivuma uma ngenze kufeke kulowo mzuzu uthe wena ekhaya mhlawumbe uyasebenza ngiyabuya ekhaya ngeweekend ngiyabuya ekhaya makuphela inyanga noma ngizokubona ntamba into elula nje ukukhuluma ukuthi ngizokubona ke ntambama sifanele udaba lwethu usuyafa sono sokuqala ezulwini mawufika uthi ukuphila uthi ngisezulwini ushiya uthene emhlabeni kusibanibani ngithe ngizombona ntambama asekho into soyikhuluma nawe uyisone nasi isihogo sekuphelile yazi usekuphelile bangaka abantu utshele ku10 uthi uzobuyisela imali encane kangaka usowakhohlwa nokukhohlwa esibanibani uthi 10 lapho ungigcwalisele akunike umuntu 10 ngoba naye emncane senamahloni okufuna yazi uthi khona umfundisi osesihogweni namhlanje oshaya ushela u50 awuthatha kumzalwane uzoshinguna phakade yaxoxa leyo ngisanombaba umkhizi nombani owayefile ubebuye uJesu yababulala nje abantu abathatha babonisa isihogo nezulu ababuyise emhlabeni uthi ke lo sasihamba ke masifika esihogweni ngibona ngokhololo iyakhala indoda yasho uthi Jesu lo mfundisi ufunani la uthi buza yena uzokutshela uthi ngimbuze indoda kwenze njani la uthi ngadla u50 womzalwane la utshele ngathi ngizobuyisa ngibuyiselanga yiwo nje ukubekela yebo uzoshinguna phakathi akudlalo ezulwini isono asingeni ingane yakho iyakuhlupha iyakhala uyahamba edrobheni thula uzungakhanze ukuphathela iKFC wena usabuyi neKFC qamba ama uzongena ngiphezulu sikhuluma ngobungcwele la asizeke nje izona ezinkulu sikhulume ngalezi bangaka abantu bathembisa iKFC thembisa ingane zakho usweet ukhohlwa umuntu usetekisini ngakhohlwa ukuthengela yangane usweet ufika usiyabona ukuthi ikhohliwe nayo usiyayizibela nje uzongena kuliphi izulu cabanga kususha esihogweni neziphingi nezifebe nabathakathi ungakwenzanga ukuyekile la emhlabeni ususha nabo ke wena manje insizwa zithembisa intombi izulu nomhlaba nagana ke nani sebesenikhulile niyobaba nabagana walibona ibhano uyakuthembisa lona isakushela awukazi ukuthola usuthule nje nawe yazi lo muntu lo wathi uzongakhela umuzi omuhle obhethi ngihlezi kuwe kase ngishada naye ke nami niyayibona lonto esongena kuliphi izulu ngiyabuza ngiyabona izona ufanele zivunywe ziyavunywa izona ukuze ukhululeke ngoba sithembisa singafezi sikhuluma ngobungcwele la kodwa ngikhuluma ngezinto eziubale esingazinakile ukuhlupha izinja bangabafuyi izinja la baningi uhambe edolobheni akho umuntu ekhaya lize loshonela nginja ayidlile yazi unecala uNkulunkulu uthi inja ayidlile iphume iyodla amaqanda emzini womuntu songena kuliphi izulu sithuka izinja inje iyathukwa ngithi nxa ayiphumi futhi ayiphumi usuyithukile njalo ngeke ungene mina ngiyakutshela ngeke ungene ezulwini uthi ngimtshele umfundisi uZulu waseTranskei ubizwa ngekhohla lesi sibongo sakhe wathi mayifika ezulwini isono sakhe sokuqala asitholayo esenkomo ayishiye emhlabeni uthi umfundisi wayeno 8 years mayino 8 years ehamba ezinkomo yakhala emadlelweni iyakhala inkomo ayala ikhala khona mayifika emgodini iwili yangena phakathi abese kufika kuye koqanthe angobiza abantu abadala sikhile uthi bese kuthi okunye kuye hathi nayidini inyama ibulala uthi wayene ubiza isiqhobosho nesaziqhobosho isipeledu uthi wayixhonqa xa ngifanele inkomo ixhonqa ngesipeledu wayixhonqa ikhala wayixhonqa yaze yafa basiyotshela abadala yafika ke yaqedelwa kahle ke yahlinzwa kwadliwa inyama
mayifike ezulwini uthi isono sokuqala wafake lo 3 days. Inkosikazi yakhe ayizange imfake imthathe umsemoshwari ngoba kuthiwa wayishisa ukuthi uNkulunkulu wakwenza indlela yakhe washisa. Sibam advise unkosikazi wami emkhulekweni lo 3 days ziyabuya ngale. Mayifika isono sakhe sokuqala wasenza uneminyaka ewu8. Uthi uNkulunkulu lenkomo yakhala kimi. Likhona leli izimo ufunda amaHubo 104 wehla nawo uzothola ukuthi lithi izwi izilwane zicela kuNkulunkulu ukudla azinike. Uthatha umphefumulo wakhe kuzo nenkomo zidalwe njengathatha umphefumulo wazo zife bese lithi unika umphefumulo ziphile. Inkomo izilwane ziphefumula lo wethu umphefumulo siyafana nje nazo. Uthi lenkomo yakhala kimi ngase ngikutshela ukuthi hamba uyisize. Uyakhumbula umcabango okokuqala wafika wathi amtshela abadala kwakuyimina lo. Kwase kufika uSathane wakutshela ukuthi ibulale wayibulala. Isono leso sokuqala. Esesibili uyakhumbula ushaya ingulube zikamakhelwane. Zidle emasimeni akho. Yebo ngiyakhumbula. Zazicele kimi ukudla abanikazi bazo bengayinakile ngathi shona kwamakhelwane niyodla. Wayishaya wena. Sikhuluma ngoNkulunkulu la ophilwane zakho ukudla. Iqala indli yontshontsha idla inkukhu zamakhelwane ngoba uyayincisha. Isinesono sokuyodla ngale kodwa ngoba inangqondo ephelela kusona isono ubitshele ukuthi ashona ngayo uyodla. Yahamba yayodla naxabana nina nomakhelwana. Nqatshaniswa ilenja. Uyinisha ukudla usazoma phambi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu izilwane zakho uzidalile uyazithanda. Asizithandi izilwane bazalwane sizinakekele. Ngale kwalokho ngeke singene ezulwini. Ngisho ngathi ngiyadlala kanti angidlali. Awusibona ususha inguna phakathi. Yazi inguna phakathi isikhathi singanani? Ake sikhulume ngoShaka. Siyeke uShaka Phufenini 1829 noma 1828 efa. Sikhulume ngaye siyeke labaya makusaqala ukubala unyaka u1 kanti nangale kwalokho uBC yayisahlehla iminyaka siqale la eduze. Abonile ngesikhathi sikaShaka bayashe esihogweni. Ayikaqali inguna phakathi. It's over 1,000 years. Ayikaqali. Balinde thina kufika usuku lokwahlulelwa mase lifikile usuku lokwahlulelwa bese ongabhaliwe encwadini yokuphila phonsi ethebeni lomlilo. Nesihogo siphonsi ethebeni lomlilo sho neBhayibheli hayide siphonsi ethebeni lomlilo. Imaka uqala inguna phakathi yabona manje nje basasha. Nathi masifa singakholoma sisazosha nje. Yabona umuntu mayedletha ama-status. Umlilo wama-status. Kusama-status. So ke simkhonzeni uNkulunkulu sibe ngcwele phambi kobuso bakhe. Yabona abahambe benze kahle bayajabula ezulwini kodwa bakaqala ukujabula. Balinde thina sihlwithe kufika ibandla. Kodwa bayajabula kumnandi. Ngoba bazidiscipline abela emhlabeni. Abazenzanga izinto ezingalungile. Bazihlonipha, bawuhlonipha umzimba oyithempeli likaMoya oNgcwele. Asimhlonipheni uNkulunkulu. Siqaphele ukuthi senzani ngalomzimba. Senzani ngethempeli likaMoya oNgcwele. Ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu kube yilona lo yazilande. Izingane ezincane ziyasha sesihogweni ungalalela abazali. Uyathunya uqhukula umlomo. Ngoba kunama TV emakhaya. Nibuka opopayi. Niyazi abopopayi tamadimoni. Ngivulela ingane opopayi kuma TV. Ngintshele ingane yenze njani. Iyathunywa lengane ayifuni. Iyathunywa lengane ayifuni ukwenza utho. Izwale ngelinye ilanga hawu kanti uSathane uyahlula uJesu. Bathi abazali uhlula uJesu umbona. Uthi mina nje nihlanje ngihlupha ningithuma mina ngisengibukela uSathane la ku TV. Enza izinto zakhe namadimoni akhe ngijabule kube mnandi. Kodwa namhlanje kuvele kwaqhamuka uJesu ngapha ephethe inkemba yezwi.
ovela wabaleka uSathane oshonele namadimoni. Hayi ngisamfuna ngathi uSathane. Yakhululeka ingane emoyeni wokuthanda opopayi. Angibuye kule ndaba esalilene. Kamama yama emoji. Ngoba ngibe muba ngithi ngakukhipha ekhaya lezo ngama emoji. Ake ngichaze niyawazi ama emoji angithi. Khona ungazini emoji. Tuna WhatsApp yazi emoji labo popayi ba WhatsApp nalakuhlanganise khona izandla ezinye ziyaqhawulana upopayi bayakhala. Leyo nto into yamadimoni. Nginama video engakhombisa wona la kukhuluma idevil worship ikhulekela umfundisi. Ithi devil worship abazalwane sibalibazisa ngopopayi. Sibalibazisa ngama emoji. uNkulunkulu badalile wabaphumlomo bafuna ukukhuluma ngomlomo bakhuluma ngama-sign. Ama-sign asesihogweni. So ke asiwafuna ama-emoji ekhaya lezwi. Khona abantu kabanenkane bayawafaka. Bese bakhona abawafaka bengaboni njengomama. Mama yavikeka ugadimino yakho ayikwazi ukungena lento ngaphandle ukuthi uyithintile. Kulula nje. Manje bese kuzoba khona abasanda ukungena egroupini betsheliwe ukuthi lento ayisebenzi. Sengiyakulinganisela ke mama khona uzokwazi understand ngakuphephisa esihogweni ukukhipha ekhaya lezwi. Wena usuyayifaka ngephutha. Nangu ufunwayo usanda ukungena egroupini. Hawu, kuthiwa yenziwa lento kanti yenziwa bese ifaka. Ubone yakho and mawanaka ama emoji ayijwayele ukungena beyodwa kungena ibenye bese kulandela amanye. Kusho ukuthi laba bawafake ngenxa kabani yalo oyifake engaqondile. Umphephisa kanjani ngoba uthi mawusuthi ikhiphe angiyazi mina lento ikhishwa kanjani. So kusho ukuthi uze ngikuphephise ezulwini nangikhiphe ungawafaki. Khona bengeziwafaka igazi yabe lizobuzwa kuwena. Ngakuphephisa esihogweni. Yazi ukuthi ukubekela kwakho ubamswendo wangikhipha ekhaya lezwi. Kodwa indodakazi yami yanginika inkonzo. Kuhle kakhulu ikunikeze kodwa ngakuphephisa ngoba uyifaka wazi. Yona mayifika thana ikufundisa ukuthi akhishwa kanjani bese ngikubuyisela ungaseziwafaka. Ilula nje lento. Kodwa singimile impela umuntu ofaka i-emoji egroupini ngiyamkhipha ngoba ngimphephisa esihogweni. Ngoba kunabantu abazowafaka ngoba bebone yakho kanti wena uyifake ngephuthu ungaboni. Igazi labo lobuzwa wena. So ngcono uthola umuntu ozokunika ngaphandle ufakele yena ama emoji akanankinga nizonesana nize nongena ezulwini. Injalo ke le ndaba. So sishumayela ubungcwele. Kunoma isegroupini noma ikuphi ibani ngcwele ngoba usibizile unjani ungcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uthi kuJesu John 14:21 onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Asigcineni imiyalo kaNkulunkulu. Miningi igcwele kade ngithinta izinto ezimbalwa. Ngithinte enye la bambalwa la ngibona behamba ngemoto emzini mkhulu izolo mhlamba balalela. Mawubona iphoyisa yenze njani uqala ibhande. Donsa ibhande angithi. Yazi ukuthi kuyisona ungalifaka ibhande. Funda waseRoma 13 uze ukuthi uthini uNkulunkulu ngohulumeni. Uthi uNkulunkulu uhulumeni ubeka uyena kade ngithandaza. Umbekile ukuthi agade izwe kakhulu ugade laba abangakholwa. Ngoba umuntu ongakholwa mayengekho umthetho uzovela ibonela baba uzondo nje ambhode ngombese noma umshaye ngenhlamba akonelula. Kodwa ngenxa yokusaba umthetho ngizobulala ubaba uzondo ngizoboshwa. Yabona uhulumeni ubambela uNkulunkulu emhlabeni. Thina ke sikholwayo sineze umoya ongcwele osilawulayo. Manje ke uma ungalifasi ibhande wephula umthetho kahulumeni ongumthetho kaNkulunkulu. Uma usipite emgwaqeni ngaphandle kwesizathu uma unesizathu uthandaza umtshela uNkulunkulu uNkulunkulu ngilate yakithima manje. Ngoba ngale kwalokho ngeke singene ezulwini. Kwake kwatshelwa mina ngirace. Kwakuqhamuka izwi lathi owami umntwana ka-race emgwaqeni. Ize nibone ukuthi uNkulunkulu uphethe yonke into ngalahla iphepha likaSwidi ngewindi. Athi wami umntwana akalahla iphepha likaSwidi ngewindi akaningcolisi izwe. Kunomthetho ukuthi keep South Africa clean when uyayingcolisa iSouth Africa. Uzongena kuliphi izulu.
So sidinga ukuhamba ngobuqotho sithanda omakhelwane bethu njengoba sizithanda thina. Lisho njalo izwi, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ngeke ngithi indlela ezulwini inguJesu kodwa idlula kwamakhelwane. Ngoba uma ningaphathene kahle nomakhelwane wakho ngeke ungene ezulwini. Kanti ngahlusha omunye umakhelwane lapha la ngikhona. Inja yakhe make kwavula igate iyaphuma izongena. Ingene ishone ngale uvala igate awuyiboni. Isiyohlala la usiyobona hawu kugujiwe ngaphansi nje siphuma ingene kanjani le nje. Angibazulu bamba bese bancane bahamba babatshela inja yena la ekhaya iyahlupha ihlupha umkhulu. Baphika bathe yethu ayingena. Mina ngakaze ngisho ukuthi ingane ngoba ingane ziyaxabanisa. Ngayibona lento uzoyenza njani. Okay. Ngihamba la iphuma khona ngafaka ukhonkolo ngashona phansi. Ukuze mayisingenile ingaphumi izivulelwe yimini. Ngempela kuyangena. Wavala igate ayiphindanga yaphuma. Kwaze kushaya isikhathi sokuthi khona imoto ephumayo bisiyaphuma. Mayisiphuma ayiphindanga yabuya ngoba indlela yokuphuma ingasekho. Kodwa ngizange ngiye kumakhelwane ukuthi inja yakho. Cha, ingane ngifuna ezulwini. Indlela ezulwini idlula kumakhelwane. Ngoba iseshile ingane ephika nje ngakaze ngisho lutho, ngangeke ngisavela ngazase zingonela. So kunjalo nje siphatha kahle omakhelwane, siphila kahle sisezweni sakhile, yilelo ke ivangeli esiliphethe bomakhelwane balendawo. Leli isonto lizokwakhiwa la lizoshuma lithi ingane ziziphathe zizihloniphe. Sifuna ingane ibe intombi ihlale ngobuntombi. Imfana ahlale ngobufana angahambe emithisa ingane zabantu la emakhaya. Okholwayo engena la ekhaya ufana nonjani notheniwe kuze kufike usuku uNkulunkulu la ezomkhombisa khona umakoti ogana. Agana wakhula abe indoda eqoqekile. Hayi indoda ewuvanze endaweni. Hambe khonjwe ingane zendoda la inomuzi khona la. Ziyakhula ingane ubona wena mama sokufika enye ingane. Le ngane afana nobaba la ekhaya. Baba la ekhaya uyileyo. So la sizokwakha abantu bakheke ukuze bangene ezulwini. Sizokwakha abantu bamthanda ukukholwa. Bathanda ukuhambisa izingane zabo. Yingakho nje maduze mhlambe mase kukhona indlu noma nini soba nemvuselelo. Asikhonze ebusuku. Asifuni konza sebusuku. Ngomgqibelo sinenkonzo eziwu2 ingene ekseni ngo9 kudliwe mawukuthi kuyadliwa elandela ingene ngo2 ngo4 latest to5 akhomuntu la abantu basemakhaya. Asifundi ukukhonza ebusuku. Ngoba nami ngiyindoda bengiyindoda nami ngingakholwa. Ngingafuni umkamahambe emasontweni ebuye ebusuku. Ngoba mawuyindoda unesikhwele, hayi lo muntu useqoma umfundisi lo. Ungasabuyi manje. So sifuna amadoda anidedele nikhululeke nizokhonza. Nawazalande ethi yazi leli sonto siyalithanda. Athi nami ngiye mama wasekhaya. Ngoba khonto eyonakele efihlakele sizokwakha isonto elinjalo ke endaweni. Siyambonga uNkulunkulu sengifikile emaphethelweni enkonzo. Ngizocela ukuthi ke ngithandaza mangiqeda ukuthandaza bese abathandayo ngibathandazisa uRoma 10:9. Ngiuchazele eqaleni. Roma 10:9 awuthandazwa abantu abangakholwa kuphela. Uthandazwa inoma ubani ufuna ukuzulwini. Mawuthandaza uRoma 10:9 emva kwami akusho ukuthi ujoyina ibandla. Cha, uzicabela indlela ezulwini. Noma ubani othandayo sokhuleka uRoma 10:9 sizilungise phambi kaNkulunkulu. Siyokwazi ukuthi kulandela emva lokho ziyavunywa izona. Kodwa makuwukuthi bese kusuku lwakho lokugcina lo hayi sokufithe ezulwini thina. Usuhlezi kahle kunethezekile. Masikuqeke mkhuleko. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu siyabonga ngethuba esilitholile kule ndawo nokuba khona kule ndawo sibone nomakhelwane. Siyathokoza kakhulu uNkulunkulu wethu ngoba lendlu yokukhonza ingeyabo akusiyona umuntu othize. Yenzelwe bona kuzovusa isimilo endaweni, kuzokwakhiwa abantu endaweni bamesaba uNkulunkulu obadalile bamazi. Siyabonga ke Nkosi ngale ndawo kakhulu ibusise. Ngithandazile ekuqaleni ukuthi ubusisa nomakhelwane. Iba nathi ke Nkosi namanje ube naloyo sisazothandaza uRoma 10:9. Yabakhulekela nabagulayo Nkosi ubaphilise. Mase sithandazile uRoma 10:9. Ngenelela Nkosi einkingeni zabantu.
ngenelela Nkosi bafuna imisebenzi, abanye bashadile ababathola abantwana, abanye banalokhu uyakwazi uNkulunkulu. Siyacela uhlale kule ndawo, uvele uNkulunkulu uqaqe inkinga zabantu. Kakhulu mase sithandazile uRoma 10, savuma sathi Nkosi Jesu uyinkosi. Savuma ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Sinikeze wona udumo nangalesi sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Khethe yakho ngobindlela zimbi, khethe yakho izandla ke bese ngisho emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngingithandazeke baba egameni likaJesu ophilayo, namba abantwana bakho phambi kobuso bakho Nkosi, bengamabandla ahlukeneyo. Ngiyacela uNkulunkulu wami nomusa ubangcwelise. Sebeshilo ngemlomo yabo, ushilo kuverse 10 kaRoma 10, wathi umuntu uma evuma ngomlomo uyasindiswa. Singasho ukuthi bebengasindisiwe, basindisiwe Nkosi, kodwa ufuna sisindiswe usuku nosuku. Ingakho sewukhuleka lo mkhuleko. Siyacela uNkulunkulu wethu bangcwelise bonke asebewushilo manje, nalabo bazowusho ku YouTube bebuka lenkonzo, nabazowusho ku WhatsApp belalele lenkonzo, bangcwelise Nkosi. Ngiyakhuleka ubukhona bakho bube kulona loyo Nkosi ozosho. Ngiyathandaza Nkosi, ngiqalekisa imimoya amandla obumnyama kona wonke amakhaya alendawo, kule ndawo yaseNgobe. Ngiyacela Nkosi isibusiso sakho sihlale kuyona. Yiba phakathi kwalona loyo Nkosi. Sikhulekileke ekseni siqala ukuthi uNkulunkulu abantu izihlobo zethu ezingazani nawe zenze zazane nawe, zikhonze kuba kube indawo engcwele, kube indawo ekhethileyo. Busisake ilona loyo ofikile la kule nkonzo, kungabibikho ozohamba engenaso isibusiso sakho. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga seningahlala ke. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu. Sifima phethelweni enkonzo, ngibuyisela konke ke umphathi wohlelo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu